Lukanya, magumnyama, umabanda ngiyafuthumala, ngangithola lebusi ezangenza. Ngaphandle kokupheka Hawu. Sesivakashi manje. Bebukaka. Sasa ubhuti sabona. Uba wena. Okay. Uba lo. ukuthi Uba sasa fe. Hawu. Yini angane. uyakhumbula ngekafisa Khuluma sine. Uba lona. indaba yami nalo ayikho serious. Hawu. Indaba yami nalo ayikho serious. Hawu, please. Bisikiti yami ngetshe. Hey, hawu, ngitshe mina manje. Uba wena. Ne? Uqhaza ngodwa noma? Ngangitshela naye kudala lo muntu kudala yabona uzozama ukusikhatha. Fuck man, ngami ngisebenza wajola nalo sajola wena. Awukahle bethu awuhambi yabona into osuyenza yayibona into osuyenza yayibona into osuyenza. Hambi. Uyintombi yami wena. Ngiyontombi yakho mina, ngiyontombi yakho. Ngeke ngiphathe ngemaka. Suzula ngesihamba manje ngiyahamba. Azona ijodo le. Okay, meet. Ayami. Meet. Laba ingane. Lezi yami ngane le. Yeka nobathutha, nikiyeka nobathutha. Bathutha. Lezi khaya. Laba ingane khaya. Ngane le. Yewe. Yabana ke. Lesine. Pusaka khona mfusaka. Pusaka. Thank you.